Amacala othando. Hayi ngiyayiqala ke mina into enje. Mina ngathenjiswa uthando lwengunaphakade. Kakade umuntu umefika kumina ngimamukela kodwa akukaze kwaba khona ohlala isikhathi eside. Kuyamangaza ukuzwa nithi nisemshadweni wavumela phezulu usisi uthi mntakwethu kushiyana amandla. Ukhona obengafisa ukukushada ngazo lezi zoboya kodwa makungekho zona kungayilindeli impande yesono ngoba inganiqhatha. Ezenzweni ezenzakalayo uthandweni ziba ingcosana. Kodwa ngakushaya ngemfephindi yothandiwe wakho ukuthi konke okufunayo uyohlezi ukuthola. Imali, isikhathi, uthando, ngempela nifuna izandla zimbili eminye imithwalo siyenze njani? Okwami okwezandla ngempela ngiyadinga ukubonisa ngithi izandla ziyagezana. Emhlambini wabaphula inhliziyo amanxeba amangenze bangizwela bakhohlwa wabo. Mina ngake ngathanda yaphuka inhliziyo ngaphinde ngabuyela. Ngasiqonda lapho ke isisho sokuthi inhliziyo ayiphakela. Mina ngakhetha ukuzishaya isifuba ngisoze ngakudela. Usho uyazethemba bengazi abangani bakhe kwakho umfazi bayazenzela. Isidingo seyimfihlo othandweni sengiyasibona. Makangazi lo bhuti isiphi isinyathelo angasithatha ngaphandle nje ukuzibulala. Ukahle impela engazi. Uthando ngathi luyidimoni enqoba ngisho umthandazo. Kungani kule ngiqelekiso ngaphansi kwalo? Khona bethi bayathandana kodwa bahlukaniswa iphuthe elilodwa. Akukho okudlula ukuthembana. Mina ngeke ngithi ngisho ngikuthanda kanjani kodwa ubeka ithemba kuwe angisoze ngakwenza. Uyabona ukuthi uthando luyimpica. Ungamthemba kanjani umuntu ongalibekile ithemba kuyena? Uyambona le yabhuti. Uyabonakalani ukuthi uyiplay? Umfana wabantu ubuke umsulu avumele phezulu ukusisathi uyabona ukuthi ayibonakali neze impusi imimbethe isikhumba semvu. Hey majitha sifela amacaleni. Kubo bonke abadlala ngezingane zabantu sifela amacaleni. Kusuka nje bazoye ukusibiza ngezinja basibize ngezibi into engenamsebenzi wayilutho.